I've been doing this job a long time, Mr. Moroka. Victims and culprits never give the same version of what happened, unless someone's lying. I'm not sure what you're getting at. Are you leaving me? What? No, Momo. DNJ, weekend qha. Ndifuna ukubona mama. Then take a break from all this craziness. Hey, man. Yeah, God. Thank you, Msuthu. Thank you, Msuthu omnuka man. Yazabona wena so-cross ama-lines manje wena. Nikile kafela ungithusa. Ungithusa? Ungithusa nokwazi? Yazi ngokufafasa amanga ngami yazi uthi mina uJego noma ungishele ukuthi mina ngumthakathi weKhemi. Makanti suka ke kumthakathi msi. Nokwazi abantu bayarenga lapha egazi. Omahlalela ba West bahlalele indaba zabantu nje kuphela. Makababona ukuthi ke usilusi. Wena uhlulekile uvala umlonyana wakho omkhulu. Viki una santsa bona ika gona le ntho phoso ka wena. So nna ne ke le ka fela go molahlisa. Ke molahlisa hore ke bue something e sa tsamaelane le ntho ya ukula ha man. Bacela ukuthi umtshele ukuthi mina ngithakathe ujiwe gona. Mara ke bone motho ha. Mara awukwazi ukuthi umuntu wani loyo man. Thomi ke mosampolella gore kwa ye motho. Why ufuna ukwazi yonke into nokwazi? Why? Ekhata! Fight ufuna ikholi yami nawo. Nini nila? Hey, hayi. Yazi into ebengaze ngicabanga ukuthi ngizongiyibone leyana. Uma lusana, nani nokwazi beshiqekwa phakathi evenini emaphoyisa kanje. Lapha amaphoyisa zangasibuze ngisho nembuzo. Into lengabe silungise ngokwethu. Ukuthi ngiyasazi ke lapha mpethu. Phela le yathuka kade yayifunana ubone ukuthi nje laba bathelelana amanzi. Yetsa. Wena yini manje inkinga yakho? Hantando, ngazi ukukhuthela abantu kabuhlungu kangaka. Abaningi luthiwa so hakifihla. Hana le something elipatang. Efana nani? Luna la jola kere. Ntando, umakho uceda ukubotshwa nje. Wena inonandaba nayo ngimi nosam. Iliboni elia on. Elisha bahala jwalo ka batho ba jola. Hayi man, yini emaphathini? Awubona ukuthi lo muntu akafuni lo muntu lo. Asise yasibuyile mabani mona busiwe. Ntando. Hayibo, Sula le naye. Uboshiwe? Uboshelweni? Man basiboleke ibhelas man ukubuza imibuzo eminingi. Ozongikhipha la eselect manjiwe goma. Hey, lina ska ntsiya ke mme wa ngwana hao. Mameshana. Spaghetti na uboshiwe? Oh, okay. Kulungile ngiyaza lapho manje. Bathwayirwe? Hayi bebela lapha eshipini. Hayi bayeke banale lapho bazoxukuza ugebhezi. Ayikho into ekuvula ikanda njengokulala isitokisini. Hayi ngisola ke masebe kwebhana emotweni endleleni eyekhaya. Bilonde. How no to try la Lucy mane, not in her condition. How say you naked lie? Sebe, I'm sorry, okay? Kasihlayela. Ntando, yazi ukuthi isidlayela senye indoda. Ngingawazi ukuthi ngisibekezelele. Kodwa a jealous man. Angeke ngikwazi lokho. Kisinze. Mara ubona le yena, le tsheya and stuff. Inankwatisa.
Hobaneng ke batla etsa o be happy. You do? Ka nnete. For real? Jwalo ka maobane bosiu. Ke once off engwe hape. Uzokhona ukuthi ukhulume ubusuku bonke? Damn it. Yo. Nangabe kudala sekafikile uJiwe khona lana yazi. ke tsebe nna ke tlo bolelela ntando ke reng gore ne ke tshwerwe kgonana ke mme a sa lokang Sis man, umama ungalunga ngavele wena. Futhi you're a terrible friend man. ke tlo molelela gore ke phoso ya gago Iphoso kabani eyami? Wena ungijwayela kabi ngoba ucele fight lena man. ai wena no batlana le trouble mane Kanjani nokwazi ushipini yami wena mos? mara ne ke inwelela ke sa Wena kanjani? Man, bafos nomsindo wani manje? Baby, yazi ngicela ukuthi ungazimosheli imali yakho, okay? Ngoba lo uyasala lo. usalama ngaqala ke Usala wena. Hey man. Uyazini? Uyishaya nobabili man. Qhubeka Awushiya. Mara baby asirengene vari. Yimi umuntu okubhelela, hayi lona. Lona akasibhele lona. ichomi yawe Ichomi, awazi nowazi Angahleni man, angahleni bakithi. Nginiphathele nobabili ibhayili la. Asambeni yena umsindweni wenzani? Yes, start up. Bonge kakhulu. Liyamali sapi yasale. I would have suggested adventure golf, but Doc says you need to take it easy. I can play, even one-handed. I am him, the GOAT. A goat? Yes. The greatest of all time. I'll never admit to that. Well, you don't have to, sis. My girl tells me that every day. You really hit the jackpot with Lou. I mean, she's real. Nothing like the Slay Queens used to date back in London. Slay Queens. Lulu's real, honest and kind. All the good things you actually need in a person. She really is special. I cannot imagine going through the kidnapping and making it out alive with anyone else. She really loves you, bro. And a love like that you do not mess with. No? Yeah? Hey. Oh, God, mo. Kwakuhle ukubona athi yami. Isithini ubekwa yini la? No. Make it close here, Lulu was spanning. And then decided to take this one along for the ride. Sam, V, behold, my sister, Katlego. Oh, nice to meet you. You can call me Kat. I've heard a lot about you. Welcome back to South Africa. Thanks. And I've seen you guys on your social media posts. Really? That's cool. How? Manje izithini wakhohle iqhude. Sendlalo arm wrestling lapha no le nto abenza uKahlama. No, hiking accident. Sho, futhi kubhlungu ne? Yeah, kodwa lo showcase into ebhlungu ego yakhe kuphela nje. Yamazi ukuthi unjani. To order being restored in the world. To the Triple M Alliance working after hours. Oh, it's Jack Lebrach really came through for us. Yeah. I'm sure Matswalo awaits hore ka mo khutlile hae. Thanks to Jack Lebatubakhawe. What is not that bad after all? Ke tla le gift ya tuna ko lenyalong. O suggestile lo re je dinner together. Wow. Ba moroka le ba mabaso breaking bread now. Now that's something. Usman. Uncle. Miss Maponya. Hey, kamo. Abathong, what's about re thabile jwang hore khutlile hae? Me too. Thank you. Ke a bona gore o tsule elephant da. Ke no go drop a Lulu ko Spain. Ah. All right, Musman. Okay. I'm sure Sansana tsuile ne. Betrayal is a bitter pill to swallow. It's a hollow young when it's from your own blood. Hakibona Tlasiama. Uncle K has a guest. Interesting story you spun with your friends.
telling them you got injured hiking. You didn't even hesitate. It made sense in the moment. Don't you see how messed up that is? Just casually lying to your friends with a straight face. I couldn't exactly tell them that my uncle kidnapped, tortured, and shot me. Joburg has changed you. You used to be the worst kind of player back home because you couldn't lie. This is our home, Kat. No, it's not. Especially if it requires you to change in the worst ways possible. I'm still the same guy. You're becoming like them. This is our family, our blood, Kat. Nothing is more important. You should hear yourself. Straight out of Uncle K's manipulation playbook. Khona kade zithola ekusini noma ngithi khona bengaleli so. Phela Ben 10 amandla buza kubona. Ayisim, bayenza into leyo. Hayi kodwa phela nawe uyazi untando ukuthi hayi nje une inspire ama 2K. Hayibo, Sam, wenza ngathi ngironta nomntwana omncane. Awu, ingane vele. Awusho noma sebe, nikhuluma kanje vele. Yazi kade sikwenza sinomzimba. Bekukukhuluma. And then ukukhuluma kusilidela ukuthi senze njani? Siphikisane. Ukuphikisana kusilidela ukuthi senze njani? Silwe. Yeah, kodwa phela vele intwana ngeke uyiqhathanise nomzi. Yeah, untando uyangilalela. Cala, ngimtshelile ukuthi akhambe ukususa i-profile picture leya wayisusa ngaphandle kokuphikisana. Hey, njengengane bandla elalelayo. Njengomuntu omraga. Thana bekumzi bekazofuna ukuthi angilecture angikhombise ukuthi kuba yini na right mina ngi-wrong. Egcineni bese siyalwa. Yeah, kodwa bethu uphuma ebuzimeni nomzi. Kanti ukuphi umraro umuntu nakenza into efani. Seem like nawe zange wayenza. Nawe kwawena wazijabulisa nawe ngomuntu omdala. Alo kuba yini kuba mraro nayenziwa ngithi abantu bengubo? Hayi, anginankinga mina sisine equality. Hayi, shona khona nje futhi. Yeah. Hey, we toletse spring chicken. Mandela's wildest dreams. Go tshwantse go be go le monate go nna le all these rights. Excuse me? O ntlogetse ka kalediwa e kete ke segwapa sa tonki. Wena o tla latletse le motho wa gago. No warning, no communication, just vibes. Ya ka lona le tlhola le bua. Oxolo, Mr. Mokhale. Nam unsurprisingly. Ngane se ne ke iboleletse hore ga o deserve kganyena. Me fela ne ke re ke tsela yone. But go kwadile leina la gago mo go yone so ke ile ka accepta on your behalf. Inkosi, ndiyabulela kakhulu. No ntle una balabala. Dibeke pele ga di botse tsena le dikgwedi morago ga mo. Me fela wena e kete ga o khatale. It's not that. Ntonje anayo umuntu to share it with. And mama ka understand izinto ezi. Unombulelo nje qha ubandi sebenze eGauteng nobandi thumela imali. Khanye etona mo gonna. Ke motlobotlo ka wena. Nka se go suspend. O tswa kgakala lulu. Ke tshwantse go nne motlotlo ka wena. Me fela o se ka nna motlotlo go fetella go fitlhelela gore wena o senya business yaka. Asoze phinde yenzeke Mr. Mokhale. Sebe? Tloka tsona ngwanaka. Ke mang Ben 10 ya hao? Angekho mazi. Mamzo, kodwa ngenhlonipho enkulu ayenziwa lento yenzayo afu uzithanda izindaba. Akalalela ama conversation abantu. Sam, ne ke itlala stolong sa ka ke tlo set up. Go. Spill the tea. Ke ntando nthutileng eo. Oh, hayi kamareglisa. Hobaneng? Ntando o dula mpolella ka mehla hore nna am cool and chill. A ke tshwanele le bomme bana ba Steve. Ka nnete
nnete Sam ha ke judge a ke re le nna ha ntse ke le motjha ne ke di etsa dintho wa bona ne ke ratwa ke bahlankana ka mona le ka mona ba re thaka le sesaneng maka ditaba Hi, Bokete, this is too much. It's to replace the one that got ruined when you were kidnapped. Maybe it could make up for missing the awards. It's okay, Nyani Kid. And Iposam say acceptile on my behalf. You missed out on a huge moment, Lou. Because you were trying to save Kamo. There's nothing I wouldn't do for Ukamo. Oh, you guys are so cute. You deserve this and the world. Hayibo, wena nonokwazi ngithi ngabangani abaqinile jikijiki usumjaka ngeshambo. Hayibo. Bekumele vele. Angizomloma kumkhulu uhamba lapha afafazana namanga lapha ngaphandle. Yini ufafaza manga ngokugula kwakho yini? We baby. Ngalomuthi wakho. Enhle uyake nje ukuthi dayide ngisi-embarrassa kanjani? Hayi. Hello my sister. G. Ngobe sijang? Njengesimnyama sasedanyane. Wena? Makasi. Asikhatlo la pele mositla be etsahala wena. Awungazongikwatisa wena. Ngizoqala phansi ngilande umqondisi. Hayi Lucy, kahleni bo. Ngibize lo mhlaba sithola indlela yokukhuluma njengabantu abadala. Mase nifuna uqala impi futhi. Nna ke tlile mona ka kgotso ya morena. Fela motho ha a batla ho rapela ka jeno e be tsatsi le latelang ke yena limit. Hayibo, akusimithi yami. Eyakajiwe kone. Umuntu omeyiqinisa. Tshona ngoba usamplela. Ungenaphi nokwazi? Ngomlomo wakho ngako ohleze ukhipha ukubola nje. Hayibo Lucy, wasukhuluma amagama ahlamba lazazi hloniphaneni bakithi. Ngabona kuyana ntho ya dula ngayiyetsa yini. Ana nthano Batsaba ba ahisane. Ba tshwana fela e ka reng ntse le family. Nna ke tlile mona ho batla ho tlo tshehetsa jalo ka ausi ya lokileng. Kwa bo? O nahana ho kula ha wa ntabisa Lucy. Mihlala ka King James. Lucy. Awumningi ithuba umlalela. Nayo lento isuka enhlizweni yakhe. Hello. Batsaba ke tlo sotleha le wena. Pain ya hao ke pain ya ka. Angithi niyamuzwa. Wenza yele deng about yena. Yini la? Hayibo. Hayibo. Hey, Sam, where's the John? It's gone. By Ted. Obani, bebe ungakho bathatha ifoni yakho. Oh, my aunt. Suka madoda. Kucela amaphara ngaka lapha ngaphandle sebe ene futhi yazi the first thing nje bengamelanga uyipakela lento yakho la. Umabe kosuthi ngipake kuphi? Asifize namapholisa ngiyanibawa. Please, bese sijine emaphoyiseni. Uthi babhathule ini uDoda ulwabishi nje. Ma umsebenzi wami kusuyidodla kusuyulwabishi. Sebe phekala. Kune crime serious blood man like Gomora ithunakalayo every day ungasitshele ngale rubbish yakho man. Ndwele. Umsebenzi wami ngusebenza enzima kangaka. All gone. Angekusabuya muthi. Sebe, kahle mntanami. Wasumthatha ngenhliziyo kabuhlungu kangaka lento. Angithi uzophinde futhi uqale phansi. Wenze okunye, angithi kwenze uzophinda wenze okunye. Okay, angeke isafana. Kanjani ngophela lento bikade yenziwe ngoqonda ukuthi imoto engisafana usayikhumbula? Akusingendlela ekade ngayo. Kungendlela ekade ngenza ngisizwe ngaloyo mzuzu. That flash of creativity is now gone. Angeke ngisayithola. Umsebenzi nzima kakhulu ukuthi abantu bangavele bebe umsebenzi wami. Usihadi mabelezo. Ikomora yini? Probably bafana banyawupe, bayinkile, bayirekisa. Naso ke into nginyenyisa ngokuhlala la. Abantu laba bacabanga ukuthi umsebenzi wami uyicucu. Ena unamsebenzi. Usingawufela Haruna. Ntlele mo. Ubuhlabe. Ukayetsa engwe betere. We Ntando. No. Angeze ngasemane ngenze nje. Awuzwisisi ena akekho namunye wena uzwisisayo. Congrats on your award, Lulu. You're making proper strides.
That's our Lulu, a future Moroka princess. Ufikile ungitshela ukuthi uyindoda ethanda iwhisky. I-18-year-old le ngiyibekele ikhathi eyikhethekile. Man, a man of taste. Ungofikile unanepile. We have a lot more in common than I thought. She's on the money with that one. 2 thugs in a suit. Manners, Katlego, manners. But she really came through for Kama when he needed it, so. Ta. Hey, awuvuya isigcwaneki kodwa hayi kuyaqabula lokho. Kambe. Yeah, thank you for your attention. Ngathi nifuna ukuringa uma ngenibhekile. Asiringeni-ke. Ngathi ngishifte lapha. Enhle kuyazi ukuthi lo nginibheke nonke nilokhu ningigqolozela laphana ngime laphana. Nihleba ngami ukuthi angeniboni lana. Athi ngiyenzeni one thing clear khona la. Mana, wenze njani manje uLusi? Angeke iphele kamnandi le. Okokuqala nje. Angisungumthakathi. Angisinginyanga mina. Yazi angisingisangoma akunandoda engidlisile and owami ujiwe khona. Asoze wangishiya ngitsheleni-ke. Okwesi-2 ngoba ngithanda indaba nonke. Ngine-cancer. Nayo-ke iphumile big secret. Ngijabulile. Commentani phela ngiyanazi nina angithi nina ama-rights. Oh. Hey. Kwathuleka wathi tu. Akusakhulumeki manje. Imilomo iphenduke yazi amazipa avalekile. Asenzeni kanje. Bhekana zeni indaba mina ngizobheka ezami. Nihlukane phansi nezami indaba. Sezwana bo swine bank indini. Damn it. Suka la manje. Ha. I won't forget what you did for my family, Mabaso. Kanti-ke nathi singofeleba nje sike sificezeleke. Aitsi batho botlhe ba ne ke ithele hore I can count on ke bao ba ile. Fela wena o teng. Yeah, you came through for me. Indoda ngokugcina ithembiso zayo. And I'll pay you back. Ke rata go duela dikoloto tsa me nna. Usho ukuthi khona intengo ongayibeka empilweni yomuntu ikakhulu umuntu omthandayo. Families is a very important thing, Ramabas. Yazi into leyo nami esengiqala ukuyinaka kakhulukazi indaba nje yefa. Oh, is this because of your future boy? Yeah, nofikile. Ngusumndeni wami phela naye. Yeah, no, she's like a sister to me. Oh, ayike. Lokho-ke kusho ukuthi ngeke ube nayo inkinga ukudlulisela ubhawini wakho ku-Triple M udlulisele kimi. You can't be serious. Angisinisi Madleza. Ngifuna abakaMoroka baphume baphele ebhizinisini yenkotiso yami. Mabaso, I know I said I'll pay you. But why the hell would I hand over my shares? Zikhona izizathu engayicabanga kodwa hayi angicindezeli. Khona ngizokuthumela kona okuzokusiza ukuthi uguqule umqondo. Awu, kanti kushoniwe lathulanga.
show.